Uphuthumayo nguSibongile. Lana sizobe senza izibonelo ze-dependent probability. Nginemali engu-8 esikhwameni. Le mali ingxenye yakhona engu-3 isinika amathuba angu-60% okuphuma ibheke phezulu. Yonke le mali isinika amathuba angu-50-50 lesele engu-5. Ungakhetha eyodwa esikhwameni uyiphendule kabili. Yini i-percentage ye-probability yokuthola imali ebheke phezulu? Masixazulule lo mbuzo wethu esinikeze wona. La ngizodweba imali le esisele nayo engu-5. Ngizoyidweba la phezulu. Soba na 1, 2, 3, 4, 5. Lena ngu-5 ngu-50-50 bese le 1, 2, 3 engu-60%. Manje ngidweba nesikhwama. Lena imali emhlophe isinika amathuba angu-50-50 bese lena e-orange isinika amathuba angu-60%. Uma ngithatha le mali e-orange, i-probability ka-60% kuwo wonke o-orange. Uma imhlophe ngizodweba lokhu okulandelayo. La ngizodweba imigqa ibe mibili. Enye izomela lamathuba angu-50. Enye imele lamathuba amanye angu-60. Ngizoyidweba kafushane nje. Nayi. Lena ephezulu imele nemali le emhlophe enamathuba angu-50%. Bese le ephansi imele le mali enombala o-orange enamathuba angu-60%. Uma uthatha le engu-50%, i-probability ngizothola u-5 ongaphansi kuka-8 ngoba le mali yethu le uma iphelele ungu-8. Nango u-5 wethu ongaphansi kuka-8. Bese lena ye-60% i-probability la ngoba le orange zithathu ngizoba no-3 ongaphansi kuka-8. Manje uma ngathola le mali emhlophe yini i-probability engizoyithola uma zibheke phezulu ezimbili kule mali? Ngizobhala ngale ndlela. La kule emhlophe sizobhala i-probability engxenye yale mali. Nayi i-probability engxenye yale mali. Tothatha okubili nje. Bese la uma sengicedile ukwenza kanjalo, ngizothatha lo 50% wami lo wale mali le ngimphinde nomunye 50%. Ngizobalana no-0,50 engizomphinda ngo-0,50. La impendulo engizoyithola ngizothola u-0,25. Iyini i-probability yokuthi uma ufuna ukwazi ukuthi kulena emhlophe imali
ikunika amathuba angu-50%. I-probability yalokho ngizoyibhala nje kafishane. Leyo probability sithole u-5 ongaphansi kuka-8 engizomphinda ngale mpendulo esiyitholile u-0,25. U-0,25 yalena imali embili ezimhlophe ze-probability ka-50% sizo-multiply. I-probability yemhlophe ebheke phezulu manje soyenza i-probability yemali le e-orange. Ngaphandle kokuthi ngenze loko ngizobhala lokho engithe ngakusho ukuthi sizosihlanganisa lo-5 ongaphansi kuka-8 simhlanganise nalo-0,25 lo esimtholile empendulweni yethu. Lo 0,25 yemali le embili ezimhlophe ze-probability ka-50% sizozi-multiply bese ngishilo ngaphambili. Bese la sizoyenza i-probability le yemhlophe njengoba nibonile ukuthi siyenze kanjani, sindlulele phambili senze i-probability le e-orange. La nakhona ngizobheka amathuba ukuthi imali uma ibheke phezulu ngizoyenza i-probability yalokho. Lena nikhumbule ukuthi isinika amathuba angu-60%. La sizoyenza njengaloku okufanayo phezulu ukuthi lo 60 ngimphinde kanye nomunye u-60. So yenza kanjalo ngithi 0,60 ngimphinde no-0,60 uzonginika u-0,36%. Lena isinika amathuba angu-36% ukuthola le mali orange uma ibheke phezulu. Lokhu konke yiloku okungaphansi. La ngizoyenza njengale phezulu ngihlanganise lo 2 ngiyaxolisa ngihlanganise lo 3 ongaphansi kuka-8 kanye nale mpendulo engitholile u-0,36 ngizozenza kanjalo. Lo 3 ongaphansi kuka-8 ngimphinde ngalo 0,36. Masisebenzise i-calculator ukubala. Uma cala ngale phezulu. Uma ngino-5 ongaphansi kuka-8 engizomultiplya ngo-0,25 la ngithola impendulo yami 0,15625. So hamba ngiyobhala le eceleni. Ethi ngenze le enye engaphansi nge-calculator. Ngizothi u-3 ongaphansi kuka-8 ngimphinde ngo-0,36. Impendulo engizoyithola lapho ngithole u-0,135. 0,135. Omunye angabuza i-probability yokuthola imali emhlophe noma e-orange uma sibheka le mpendulo. Lana basibuze i-probability yokuthola elingaphezulu lemali. Uma ubheka le probability ka-50% noma le ka-60%, lokhu okubili izimpendulo zakhona singazihlanganisa. La singathi lo 0,13
5 kanye nalo 0,15625 sizimultiplya bese sithola impendulo. So sebenzisa i-calculator la, lo 0,135 ngimphinde ngalo 0,15625. Impendulo la engitholayo ngu-0,29125. Ngizobhala njengoba ngihlanganisile nizokwazi ukubona kahle. Lana sihlanganise lokhu ke sathola lempendulo esiguqula kube ngu-29,125 esophinde futhi siyiguqule siyenze u-29,13 ngoba sesirande off. Isizathu salokhu ngukuthi uma imali beyifana yonke esikhwameni besizothola u-25%. Sinamathuba aphezulu ngoba ayifani imali. Ngiyathemba nichaziselekile kahle. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi senu.